Ya, sekusile-ke, sekusile, sekusile, sekusile madoda. Ubingena usithole phansi la eMnambithi. Sizokhuluma noma sizochaza kabanzi ngekhubalo. Sibhizike namhlanje, siyaganga, siyathaka, sithaka amaphakama, sithaka amaphakama. Lana-ke ngithola ama-calls amaningi lapho khona owukuthola ukuthi abantu balifuna usizo, kodwa manje thola ukuthi imali abanayo. Abanye thola ukuthi banayo kodwa ayenele enkomeni mhlawumbe sisuke sishilo. So ngifisa ukwenza ukuthi-ke ngibasize labo bantu labo, kodwa-ke ngicabanga ukuthi ekuqaleni nje kaFebruary noma phakathi nendawo kwawo kofanele senze into ezoba namanani aphansi ngokolimi lwesilungu especially, kodwa sobe sisibiza ngamanani aphansi, lapho khona sokwazi ukuthi sisize onemali, sisize nongenamali, lapho esobe lapho esobe sisiza khona. So ngicabanga ukuthi wonke umuntu lapho uyonela noma uyokwazi ukuthola usizo. Inkunzi-ke isematholeni, indoda nendoda iyophila ibulawe izinqumo zayo. Phinde futhi sikhulumelana ngalento ekuthiwa abanye bayibize ngophinki pinki, uphinki pinki. Angazi noma siyawazi yini uphinki pinki. Lento le nasisakhula nje esikolweni kwakuthiwa ufike uvalele etoilet uphathe ilokhu uthubhobho noma manje icwebezela, ufike ushaya esibukweni uthi pinki pinki woza, pinki pinki woza. Lezo zinto lezo ngokwesilungu kuyathiwa ama-genes, izinto lezo eziphilayo, izinto ezikhona, kodwa onye kuzoyibona leyo nto ngokwenyama, kuthiwa usuyayibona manje wena ngokwenyama, kuthiwa nangu pinki pinki eshona le. Into leyo enyeke ize yenzeke leyo, uyibone impela ngokwenyama leyo nto leyo, kodwa yinto esuke uwumoya esuke ikhona. And futhi nomuntu ozomthola ethi yena unamafutha aphinki pinki, ayi amanga lawo. Ungaba kanjani amafutha ento engekho, enyeke izikwazi futhi ukubabikho ekhona njengokamoya, njengesipoki nje, nawuthi uzoba namafutha esipoki, ayikho leyo nto leyo. Awukwazi uba namafutha esipoki isikhathi sinamafutha esipoki, kodwa kasikho-ke lapho kungaze kuthiwa sathi. Bafowethu, impilo iyasukunyelwa-ke, impilo iyasukunyelwa. Uma ufuna nje ukuphila uyasukuma empilweni, ungahlali phansi, futhi ungabi novalo, ungasabi ukufuna into ethile. Izinto zikhona, ziyaphilisa bafowethu. Kukhona okuhle, kukhona okubi, kuya ngawe ukuthi wena ufuna ini, ufuna ukuphila kanjani. Lokho uyofika ukusho ikona thina esifike sikwenzele kona, lokho lesikushila ikona esikwenzela kona. Yebo.